Siyakhuleka ke emakhosini, siyakhuleka enhla nasenzansi, eningizimu nemaphakathi, empumalanga nasentshonalanga. Umkhulu Gwabini, ikhehla lamakhehla, ikhehle linye. Nganza kwethu leyo ibukayo njengamanje Indalo Media and Podcasting. Ngibonga kakhulu. I thank you for choosing this channel. Nganza kwethu mhlambe nje ngiphinde ngibonge kulaba who continue to share our content, who continue to engage us meaningfully and constructively via our comment section. We really appreciate you. The entire team at Indalo Media and Podcasting, iyabonga iyancucuza, ningaphezi, niqhubeke nazise nabanye, ngekhehla lamakhehla, ikhehle linye, omkhulu Gwabini. Nganza kwethu ke namhlanje ngaphandle kokuchitha isikhathi esingene kwi-topic yanamhlanje. Namhlanje ngizokhuluma ngento ejule kakhulu. Abantu abaningi ngeke ngibone ukuthi ihambi baphazamise. Angike nje ngaphandle kokuchitha isikhathi ngingene kuyona le topic. Ukhumbuleke uyalike, uyasubscribe, uyashare i-content yethu. Ngizokhuluma la nganza kwethu ngentwaso. Intwaso iyini intwaso? Ake ikhehla likuvezele indlela engambulelwe ngayo. Nizokhumbula ukuthi ngihlale njalo kuma video ngikumention ukuthi njeba lama topic engikhuluma ngawo, ama topic engisuke sengeke ngadlula kubantu engibabiza ngama seniors, noma mhlawumbe singababiza as abantu engilingana nabo ngokwakamoya, ngokwasethongeni nokwasedlozini. Esiyaye silokhunjana sibonisana ukuthi siwa discussa kanjani amalokhunjana ama topics athize. Le enye yama topic ekade ngayiveza ukuthi ngiyafisa ukukhuluma ngayo. Mhlambe le topic okufanele ngiqale ngayo kube topic yokuqala ngqa engenza ngayo episode la kwindalo Media and Podcasting. However, consultation yethu ibihambe ifeyile without reaching a common ground, as far as ukuthi kufanele ngistretch kangakanani le topic. Kwathatha isikhathi ke kanza kwethu saloko siqhubeka sihlangana ngiconsulta kwaze kwavela ukuthi hayi khehla lamakhehla awukuqhubeka ukukhulume ngayo le topic, kepha uhambe ufike la, ugcine la. So ngizokwenza njalo ke namhlanje. Ngicela nilaleleke nganza kwethu. Uma ngabe ukuthi uphethe ifoni, ngicela wenze sure ukuthi uyibambele eduze le phone yakho. Ufaka ama headset ngoba angifuni uphuthelwe ilezi zinto ezijulile esizoyikhuluma la namhlanje. Ngizokhuluma ngentwaso njengoba sengeke ngasho nje earlier on. Intwaso. Nganza kwethu kunezinto eziningi enenza ngazo izinto ezingeyona ifoundation yentwaso. Intwaso akukona ukuthi uzosuka uye kumelaphi wendabuko. Ufika umention ukuthi uphelele umsebenzi. Ufika umention ukuthi udiliziwe emsebenzini. Ufika umention ukuthi kunemali zakho ezigolozayo ukuphuma, kunemali zakho ezibophekile somewhere. Awuyi kumlaphi wendabuko ufika ukhulume ngelokhunjana ngomshado wakho owubonayo ukuthi uya ngokufadalala. Awuyi kumlaphi wendabuko ukhulume ngomuntu wakho, ngomuntu okade ethembise engathi ufuna ukugana, ufuna ukukhokhela, ufuna ukuvakasha ekhaya azoletha izinto, imfanelo zakhona, impahla zasekhaya. Kodwa manje useqala ukuqhela. Awulaleli ke umelaphi wendabuko athi kufanele ngoba kukhaleleka usiko lentwaso. Akusona isizathu. Awusitshelwa umelaphi isizathu sokuthwasa emva kokuthi usumbalele inkinga zakho. Akuyona ifoundation yokuntwaso leyo. Indaba umkhulu Gwabini asho kanje, ngiyanibona abaningi bayabuza ukuthi hey uyakuphi ukhehla lamakhehla? Ayikhona le ngiyakhona. Kukhona le ngiyakhona. Kuzothi kuba nzimana manje mayisaqala ivideo, kodwa ngokuhamba kwesikhathi siyothi siyiphothula le video uyobe usungizwa kahle ukuthi ikhehla beliza la. Akuyena umelaphi wendabuko ozokutshela ukuthi ngoba uphelele umsebenzi, ngoba udiliziwe, ngoba unezimali ezivalekile, ngoba awubathola abantwana emshadweni, ngoba bayakuhlukumeza emsebenzini, ngoba
kunje akuyena umelaphi wendabuko othi ngalezo zizathu kukhaleleka ukuthi ungene entwasweni. Ngoba lokho kusho ukuthini na? Kusho ukuthi wena uma ngase uyiqale lentwaso ebese ziyalunga izinto zakho, ebese uyaconceive makade umuntu onjani ongakwazi ukubeletha. Ebese uyamthola umntwana kulomshado wakho. Ebese ziyaphinde ziyaqaqeka imali zakhe kade zifasekile. Ebese impilo yakhe ihamba ngalendlela ofisa ukuthi ihambe ngayo. Uma ngabe usuyiqalile intwaso, okusho ukuthi make kwenzeka lokho, wena uyobe usuku-achievile okade ukufuna ngentwaso. Akulona ke iqiniso lokho ngentwaso. Usuke ube neconception wrong namisleadana nomelaphi usuke ubonane naye. Namisleadana nalahlana naqeda. Intwaso nganza kwethu into ekujule kakhulu kabi intwaso. Intwaso number 1. Intwaso akukona ukuthi into okufanele uhambe ufinyelele kuyona uthi hayi sengifikile, I have arrived, I have observed ABCDE. Sengaqhubeka ke manje nempilo yami bese uyishiya ngemumva intwaso. Cha. Ayiyona into enjalo intwaso i-lifestyle osuke usuyi-adopter, osuke usuyamkela ngesikhathi wamkela amakhehla, wamkela izalukwazi, wamkela izikhwama, uphakamisa izikhwama, uphakamisa izinto. Usuke kuleyo process usuke udeclare kwizibongo zakini, ebantwini bakini abaphila endula bangasekho ukuthi kusukela namhlanje ngiyazibophezela ukuthi le healing enidingayo, because intwaso usuke ubanikeza abantu basekhaya, abantu bakini, bakokwini abakhona nabangasekho, ubanikeza i-healing. Intwaso, it's a process that you undergo mawula phansi komthunzi welanga in order to heal isizukulwane nesizukulwane emndenini wakho esinezikweleti abangakwazanga ukuthi bayifeze, abangakwazanga ukuthi banzenjani bazikhokhe, izinto ezisakhaleleka, imfihlo abahamba nazo ezijulile. Ezinye zalezo imfihlo ziphathelene nemvelaphi yenu lapha ekhaya. So intwaso ke akuyona into ozothi sengiyenzile sengiqedile. Cha, intwaso i-process osuke uzinikela khona wena umuntu osaphila phansi komthunzi welanga, wena lunga lomndeni elisaphila phansi komthunzi welanga. Uphushwa ilamakhehla, ilezi zalukwazi, ilabantwana abakwembethe oyithathayo bese uyazibophezela ukuthi mina sibanibani ngilekelelwa isalukwazi, uma banibani noma ikhehla umkhulu Gwabini ongembethe, ngiyazinikezela ukuthi lokhu esizokufeza le healing enidingayo ezokwenzeka kwi-spiritual world, ngiyawunikela umzimba wami ukuthi ngizokwenza lokho in order to heal, in order to offer i-healing kunina esenikwi-spiritual realm. So intwaso akuyona into othi hayi ngizoyenza nje bese ngiyadlula. Uyiqalile. Now umkhulu Gwabini awuphindi unabe khehle, ngiyayizwa imibuzo iyaqala manje iyavuka njengoba nibuka nje ema-TV enu, emafonini enu, kuma-tablets enu, kanjalo. Intwaso awuyenzi umuntu ojahile. Intwaso awuyenzi umuntu ojahile ngokwe-process nangokwe-nature yaleyo practice yokuthwasa. Angeke uzuyenze uphuthuma, angeke uzuyenze ujahile, angeke uzuyenze ungenalo uthando lomndeni wakho, angeke uzuyenze ungenalo uthando lwe-history yokuthi imvelaphi yethu thina sibongo, thina omakhoba, thina oGwabini sisuka kuphi, singobani. Ngoba
intwaso istage sokuqala ekufosayo ukuthi usenze ukuzazi uqondisa indaba zezibongo, ukuzazi ukuthi lesi sibongo sakini ngampela sakini yini, ngampela lesibongo sisebenzisayo sisona yini, yiziphi izinto ezikhalelekayo uma ngabe uphakamisa lesi sibongo emsamo, yiziphi izinto ezikhalelekayo uma ngabe uphakamisa lesi sibongo uma ngabe wenza imicimbi, uma ngabe wenzela abantu abadala izithebe. So ukuthwasa usuke usuzolungisa wonke lowo maphutha abangazange bazibawalungisa amakhehla amadala nezalukwazi okanye abangazange bazibafinyelele kona. Uphinde futhi wambule izimfihlo zasemndenini. Imindeni eminingi esiphila kuyona inezimfihlo ezijule kabi. Inezimfihlo ezijule kabi. And labo bantu okwakuyibona beshare lemfihlo emndenini. Imajority yalabo bantu abasekho. Ngale sebevimbekile ukuthi bangene emndenini ngale. Ngoba bahamba benezimfihlo ezijulile zasemndenini. Kulo mndeni okubona kunengane ebiza isibongo esifana nesenu. Kodwa futhi kuwona lo mndeni kunodade wakuboka mama, udade wakuboka mama ozala leyo ngane ebiza isibongo esifana nesenu. Owazi iqiniso lokuthi ubaba wayo lengane akuyena lokuthiwa uyena. Kodwa ngesimo sempilo nangokuhamba kwesikhathi usadlula loyo mama wengane, usadlula nodade wakuboka mama waleyo ngane. Okusho ukuthi labantu ababazi iqiniso ababili abasekho emhlabeni. Kade bahamba. Ingane isisele isebenzisa lesi sibongo engasazi. Nganza kwethu kulo line wami okusebenza sengihlangane nezinto eziningi kakhulu, eziningi kakhulu ezishaqisanayo. Ngokwe history yethu samaZulu, umlando wokufuduka, umlando wezimpi, umlando wombango wezikhwama zasemndenini. Izimpi lezo, imbango leyo ejule kakhulu eke yayidistorta isimo okanye ifoundation yemndeni yethu ngokuhlukahlukana nangokwezigaba. Uqonda ukuthini mkhulu Gwabini? Ngiyanizwa, niyabuza. Sengihlangane nabantu abaningi abafike bangitshela isibongo somZulu. Athi hayi, ngithi ngiyabuza, umabani inkosazana noma umbabani indodana. Umuntu angitshele nje isibongo athi hayi ngusibanibani wakaMkhize, asho nje kalula. Kodwa mina mangabe ngihleli naye ngimdonsa welikamoya, ngiyambona ukuthi hayibo kunesimo sabesuthu esivuka kuwena. Mangabe ngisondela nje kuwena ngibona omama izalukwazi ezimbathi mhlawumbe ngibona isalukwazi esimbethe itshali leli elineyintsephe. Yabo lezi okulokhunjayo okuyake kubhincwe osuthu. Kodwa yena ubiza nje uMkhize. Kodwa kahle umsuthu. Akakwazi lokho ukuthi kuyinto ezovuleleka mhlazane sefikile. Emva kweminyaka bahamba abantu. Omunye mhlambe abanye ngengixhumane nabo ngeingcingo. Uthothi ngizothi mangikhuluma naye, ngiyambulelwe leyo nto ukuthi hayi awuyena umZulu phaqa wena. Kodwa into ehlehlisa nemisa izinto zakho indaba ugcina isiko la kwaZulu ube mhlambe umuntu othi mawuvela kumina ngokwakamoya. Mhlambe umuntu okufanele ngabe uobserve usiko lakaXhosa, okanye mhlawumbe umuntu okufanele ngabe uobserve usiko ngendlela yabesuthu. Mhlawumbe umuntu okufanele ngabe uobserve usiko ngendlela yesiNdebele, ngoba somewhere along the line kuke kwangena igazi lakaNdebele kini elathi malehla lagcina kuzaleke wena. Kuthe kwihistory yasemndenini kwangena igazi laseLesotho lehla lazophumela kuwena. Kodwa ngesimo sokuthi wena ukhulele eNatal, ukhulele kwaZulu,
ubiza isibongo sakaZulu, wakhula uobserver izinto ngendlela yakaZulu, kodwa usuhambe wahamba indawo awuthola umhlahlandlela ngoba izinto zigcina ngani ngokwakaZulu. Izinto ekufanele ngabe usuyakuveza manje ukuthi usuyazenza izinto zasoSuthu, usuyazenza izinto zesiNdebele, usuyazenza izinto zalapha nalapha ya. Iyini intwaso? Singalahlekelwa itopic yethu yale khansela yale episode namhlanje. Ngisakuyona njalo ini intwaso. Intwaso ke ila ingena khona ke intwaso emntwini. Ukuthi kunalemfihle ekhona ekhaya ukuthi kahle hle hanibona abaZulu nina nabeSuthu niyoze nilithole lelo qiniso uma ngabe izalukazi namakhehla kwasoSuthu abafike abangene bahlala emntwini othize elikwilungu elithize lomndeni wathatha ilento i-responsibility wathwasa lezo zinto kuyaye khambe ziqale zivuleleke kuyena aqala zazi ini imvelaphi ilezo akusona sodwa isizathu esenza ukuthi abantu bathwase kodwa nje for the purposes of this video ngizofisa ukuthi sike sihlale kule example ngizointroduce namanye ama examples ngokuqhubeka kwevideo. So kukhona izimo ezikanjalo ngithi ukhumbule ukuthi ngitheni iyini intwaso ngoba abantu engihlangana nabo kakhulu engibabuzayo ukuthi ubani owakufaka entwasweni wangena ngaziphi izathu abayimention nje izathu okuyizona izathu ngempela ezenza ukuthi abantu baye kuphi baye entwasweni. Kunezimpi zokhokho omkhulu kunokubulalana okwake kwenzeke emndenini kwagqitshwa kwaba imfihlo makugqitshwa kuba imfihlo labantu okwakuyibona abaziqiniso ukuthi usibani bani ubulawa ubani emndenini kwahamba isigaba kwafika ekuthenini sebephindela kuphi kumvela inqangi okusho ukuthi sebenjani sebeyashona sebeya kwelamathonga bahamba nazo lezo imfihlo. So njengoba bephethe lezo imfihlo abamkeleki ngale ngoba kuthiwa baloke bebuzile amakhehla okhokho basemandulo bayanibuza ukuthi nizokwenzani la nishiya umonakalo omngaka emumva. Yilawo makhehla akayakabuye azokwengamela ezolungisa lezo zinto ezikanjalo. Nikhumbule ukuthi masikhuluma ngenkathi edlule ngehistory yefamily asikhulumi nje ngehistory ya 100 years, asikhulumi ngehistory ya 200, sikhuluma ngehistory yeminyaka eminingi. So izinto ezikanjalo eziyayiphushe abantu abadala ekuthenini bathi mabembatha thina esisaphila phansi komthunzi welanga izinto ezinjalo abasuke befisa sibagcinele siba observele zona sibambulele zona sibahlanze kuzona sibenzele insebenzo yokushweleza ngoba bahamba benza isimo esibi kanje ngoba bakhipha umphefumulo ngaphakathi emndenini. So wena kuma ngabe usuzothwasa kuyaye kube khona imimoya oyaye unikezwe yona kubolekwe kule mimoya eke yaphila emndenini enkathini edlule emandulo. Ingakho umuntu ezombathwa yikhehla lifise mhlambe lelikhehla malifika kuwena lifika nezambatho ezithize mhlambe kuyikhehla elalikhuleka emndenini ebese kuthunywa lona ukuthi awukuhlale kumkhulu Gwabini ukuze umkhulu Gwabini athi mangabe ethatha intwaso kuhambe kuze kufike esigabeni la elungisa khona leli phutha elenziwa osibani lokubulalana emndenini lokukhiphana umphefumulo emndenini. Nikezani ikhwama
hlalani kumkhulu Gwabini ukuze umkhulu Gwabini ezoveza iqiniso lokuthi lo mndeni lo umkhulu Gwabini azalelwe kuwona akuwona umndeni wakwaZulu, kepha umndeni wakuphi unempande ezijulile zaseLesotho. Ganza kwethu nginithanda kakhulu, nginesikhathi sonke senu, nginesikhathi sonke senu esengeke ngi-interact nabo bethathe iy'namba zami, nayi njalo inamba yami, asebethatha inamba yami khona kule channel, bazokwazi ukuthi ikhehla live linesineke uma ngabe usukhuluma nami ku-WhatsApp, sesenzelana mhlambe sesi-exchange ama-voice notes. Nginesineke, ngipassionate ngento engiyenzayo. I-task yami ebekwe emahlombe ami, konke okuhluphe mina kwangihlukumeza eminyakeni eyedlule, yikona futhi engigude ekuthenini ngikulungisele kona wena. So nganza kwethu ake silokhu nje sibe active kwi-comment section, ni-commente sikwenze konke, silokhu nje si-share nale content. Sengizoqala manje isigaba sokugcina because I'm now wrapping up, or rather I'm preparing to wrap up le video. Angifuni ukuthi siduke kakhulu. So nganza kwethu lento yentwaso ke ijule ngaleso sizathu kakhulu. So kufanele kube into othi mawuyenza ube nesikhathi, u-understand futhi ukuthi into osuyithatha unomphela impilo yakho yonke. Akuyona into oyithatha uthi hayi ngizoyenza nje mangabe isa-benefit, mangabe sangi-benefit uyayishiya, cha. Okubalandela abantu abake benze njalo uyobabona bakusiphi isimo, akwenziwa nje njalo. It's a lifestyle osuke usuyi-adoptile, into ngeke uze uyilahle uyijikijelele. Kunalento ekufanele ukuthi uyikhulekele uma ngabe usulokhunja, vele uyahlukumezeka entwasweni, vele bazokukhuluma emndenini, vele bazokukhipha inyumbazane, vele bazokuncisha, bazokuvalela ngaphandle ngenhloso yokuthi lolu hambo oluqalayo lungafezeki. Ukhumbule ukuthi kusakhona phela amadlozi amabi asalokhunjile, asaphethe ambethe bona abanye abantu emndenini, acashe kubona okwamadlozi okuyiwona impela yenza amacala esaphila. Yibona ke labo bantu okubabone beba ongoma uyayona makukhona umuntu okhethwayo ekhaya emndenini ephakama ethwasa ekhushulwa, uthola ukuthi ba against leyo muntu, basuke bengazenzi bona ngokwabo, kepha basuke bephushwa ilamadlozi lawa. Wena othwasayo okusuke kubonakala ukuthi kuzohamba khambe uwaveza amahlazo abawenze endulo. Ingakho ukubona ukuthi mangabe kukhona umuntu onesimo sentwaso ehlukumezeka, uhlukumezeka ekhaya, uhlukumezeka emndenini, uhlukumezeka ebantwini osondelene nabo, yingoba umoya wakho usuke umnene ngalendlela yokuthi bonke abantu abenze ubumnyama, izinto ezibumnyama, le light yakho iyabaxhopha. Le light osuke usuyimbethe iyasethongeni isuke isibaxhopha, ibahlukumeza, isibaveza ububona, isibaveza ubunjalo babo, isibaveza ubuthakathi, isibaveza ubuze babo. So nganza kwethu lento yentwaso into ejule kakhulu edinga ukuthi ube nesikhathi sonke, uyithande ifamily yakho, uthande umlando wefamily, uyihluphe ngemvelaphi yakho, uwazi, uwabize ngamagama amakhehla nezalukwazi okukwembethe, ubabize, uyazi imimoya abafike bakumbatha base sebekuphelezela ngaleyo moya. Imoya kufanele ikusebenzele imoya yemvelo, ngoba phela bathumela le moya yemvelo. Yabona masikhuluma ngemoya yenkanyamba, imoya yenzunza, inzunza yaphezulu, inzunza yaphansi. Sikhuluma ngomamewata, imamate, inkosazana yasemanzini ngokwezigaba zayo, ngoba phela nazo zihlukene, inzunza zihlukene, inkosazana zasemanzini ihlukene, abalozi bahlukene. So ikhehla mase lingibethe spiritually, bakutomulela lo moya abawaziyo ukuthi uzothi mangabe uphefumula
uthi mangabe uya khona izinto zakhe bese ziba njani ziyadlondlobala ebese uyakwazi ukufeza lo msebenzi osukunikezwe wona ebese uyakwazi ukufeza lo msebenzi osukunikezwe wona. So kufanele ke uyincenge ke indaba yentwaso, uyincenge vele mawuyiqala izinto zonke ziqale zihliphike. Uzoyibuza ukuthi ngiyifaka kuphi le ngiyifaka khona kanje, kungani ngisho sengithemeleza sengikhuleka senginxunxa senginxenxa ngibabiza ngamagama ukuthi abavula inhlanhla yemali ukuze ngibagcinele imfanelo zabo, kodwa kuqale phansi kube ngathi kuyahliphizeka nganza kwethu. Hayi ngaba kuyoba kuyona intwaso leyo oyenzayo uma ngabe ungathi go through such hindrances. It's in nature nje, it's part and parcel of i-package yentwaso. But lezo inyembezi lokho kuhlukumezeka okukhalayo manje enkathini ezayo eseduze noma singeke siyikalele isikhathi kusazoba khona injabulo nokukhululeka oyonxephezelwa ngako. So entwasweni imvelaphi yakhe ibalekile, umoya wakho ukuba aligned nabantu abakumbethe noba embethe. Kuhamba isikhathi kwi-process yentwaso kuze kufike la usuqala khona ukuba aligned, usuyiphila lento, isiphila kwena ngaphakathi, usurida umoya. Uxoxe nomuntu efonini umride lezi zinto yena angakutsheli zona ngomlomo, ufunde lokho okungale. Uthi mangabe uhleli kwi-classroom environment noma mhlawumbe uhleli e-office emsebenzini ukwazi ukurida lo uride lo, kepha ungababangeli umsindo, ungabe ususukuma kubona usuzothi hayi indaba kubu hayi. Lapho usuke in tune, in tune, usuyilo muntu okuyisizathu sokuthi ube khona lemhlabeni. Ayikho nganza kwethu i-process eyinhlanhla neyisibusiso njengokwengamelwa idlozi, njengokwengamelwa ithonga. Uma ngabe uzothola uyenzisise le process, uyazi ukuthi ayikho, there is no amount of wealth ongayimatanisa nokukhuleka nenjabulo nokugculiseka oba nako uma ngabe idlozi lakho usu inline nedlozi, usu in tune nemimoya ekwembethe. That is when miracles start to happen. Once waba aligned, waba in tune, wathola umuntu ozokuqondisela kahle into zakho, that is when miracles happen. Mangabe ukhuluma into uyiphimisela ngowakho umlomo, iba khona iyaphila. Uma ngabe kukhona ububi, ingozi oyivimbayo, oyibonayo, oyiboniswayo, ngokuyiphimisela uyiblocka ngemthandazo, uyiblocka ngama rituals athize, iblockeke. Awekho amandla ajabulisana njengalawo mandla, awekho amandla ngaphansi komthunzi welanga ayokujabulisa njengokuzibona usufika leso sigaba sokuthi usuwenza izinto zenzeke. You are now one with nature, you are now one with ilokhunjana i-purpose oyisukuzele la emhlabeni, ngoba phela kusuke kuyi-purpose osukuyilokhunjile uyibekeliwe. So mangabe usu-aligned naleyo purpose yakho, ayikho into yokujabulisa ekudlula lekho. Alukho uhlobo lemoto oyolikalela oyothi mangabe ulithola ujabule ngalendlela yobujabuliswa yilesi sipho uma sesesiqala ukuzenzela, sesi-aligned. Ayikho nganza kwethu. Ingakho ke kuhambe kuthiweni iyisibusiso esikhulu intwaso and iyayikhethela abantu efika kubona. Ikakhulukazi ke uma ngabe nje sizokhuluma thina ke, mina ngikhuluma from i-generation yama self initiate. Ithatha isikhathi ukuthi nje uqondanise imimoya, but mase usiqondene akushiyo ukuthi okay sengiqedile cha. Into nje ugawule na uphinde ushiye kuphinde futhi kuvuka omunye esisukulwaneni esizayo
oyophinde futhi athathe leyo nyanda aqhubeke phambili naye agawule. So nganza kwethu nginifisela konke okuhle, nginifisela nje konke okuhle enifisela kona. Le video izothanda ukuthi ibe late ngoba ngijwayele ukwenza ama-video amaningi ngiwa-upload ngama-dates. Njeba ngenza le video siya kwi-weekend yephasika, kodwa wena by the time uyibona le video sobe sesinesikhathi sadlule ephasikeni. Kodwa ke ningasho ukuthi umkhulu Gwabini akasasifiseli neziloko sezidle. Ngiyazi abanye bazophuma baye enkonzweni bayodumisa uNkulunkulu, bayodumisa umvelinqangi. Nganza kwethu nihambe kahle, engathithi konke eniyokukhulekela, konke eniyokucela kumvelinqangi imithandazo yenu uyoyiphendula. Ebese nithi maniflathela kulezi indawo enizobe nikhonzela kuzona, niphindele emakhaya, ebese niyaqala niyibona imithandazo yenu, niyazibona izicelo zenu zinihlangabeza mase senibheke emakhaya. Nginifisela nje konke okuhle okumhlophe, ebese niyaphepha ke emgaqweni, drive ngokukhulu ukucophelela. Impilo yinye nje izingane zethu, impilo yinye. Before niphume niyakhuleka. Uma nifika endaweni mangabe nihamba ama distance amade, manifika endaweni la ekuphunyulwa khona, niphinde futhi nehlike niphumule, ni stretch imlenze before ningene emotweni nisuke, niphinde futhi nishaya umkhuleko omncane ngoba lesi sikhathi sonyaka akunina nodwa abantu abadumisayo aba-active. Kukhona abantu abasebenzela ubumnyama ababa active kakhulu ngalesi sikhathi. So ake siqapheleni, sikhuleke, siqaphele nje ngane zethu. Ngiyabonga kakhulu lo umkhulu Gwabini. Don't forget to like, subscribe and share ama videos ami. Ngibonga kakhulu nganza kwethu.